Kona konke mntanami ngangenzela ukuthi ukhule kahle. Ukuthi ukhule kahle. Fane nabanye abantwana nawe ugqoke kahle. Ize ngaphelele ejele. Ngazama ngahluleka mntanami. Kumanje. Nangisikuni. Ngikhathazekile ukuthi lapha khona noma wakho ngabe ndlile. Saya esikoleni kusile ke manje na sanibonani right kodwa sile manje saya esikoleni sayobhala paper 1 English siyakhala siyalila sithi makabuye nomzali i-report la ka first year kubi awu Umngamusinga lilusetha nananendoda yakwamakhelwane ngoba uthindala kancane akufuna ukungena nami live la akufuna ukujoin sizoxoxa kancane lo 5 minutes ngisayistubhini kuna konke mntanami ngangenzela ukuthi ukhule kahle ufane nabanye abantwana nawe ugqoke kahle ize Kambani umoja sibu moja kushap nangapha nika kuhleke lokho kusweet nsini wesikile ngiyobhala kumele uqede isikole manje khona i-content uzoyenza kahle hayi soshike bhuti wami correct manje mayita kade ngisalutho ube grand la angasabhuti wami watch kuna konke mntana njani hawu hake sazike yekho omunye angisazi ngiyophuma kanjani na wemntanami kagojuti lika jeli wemntanami kona konke mntanami ngangenzela ukuthi ukhule kahle lapho sikuyobhala lapho yazi bafethu isikole ngangikhathele isikole bafethu isikole asinamngani hayi siyagqilaza asinamngani manje umuntu nje manje kumele uyokhipha isingisi into engapheli-ke ekhanda ebele ubhalile kabona nje mina phela nesingisi sasibona kangaka konke mntanami ngangenzela ukuthi ukhule kahle ufane nabanye abantwana nawe ugqoke kahle ize ngaphelele ejele ngaza angahluleka mntanami kumanje bona ngesikole ihluleka awu manje esestobhini manje estobhini linde moto angisazi yuphi mina komunye ubona sigene la ukukhuluma nami nje hallo 2 minutes nyanyana nje ngisalinde le moto lengaqhamuka plus ngifuna ukunetha ukugodola ingqondo ke ephepheni ivele jam ingqondo lapha ephepheni ivele vele ubone ukuthi yo cabangeke makubanda kucabangeke yabanda futhi yanetha futhi umuntu azokhamisa le stobhini imoto ayiqhamuka bafethu ayikho ufuna ukungena nami live sixoxe nje kancane sithi ukuxoxa kancane
angifisele kuhle ngoba ngiyobhala nje athi kungiyala kancane esigibe correct athi kungiyala kancane nje athi kungibonisa njengomfana yayizona angiyale ekuseni nje kusa nje angifisele usuku oluhle ngekho nje ufuna ukwenza lokho nje noma ubani bafesi noma ubani othanda nje ukungiyala ngiyabonga lothi ngimuhle yabona nje guys ngicela ukuthi nje kube khona ozongiyala athi nje ukungibonisa angifake emgqeni Thembeke la la ibhasi ifuna ngishayisa izolo ngishayiselo namhlanje ngisho ngishayise ibhasi izolo ngishayisele lo lifanako ma sawona Hi, unjani right unjani? right Ngiyabona ukuthi senivukile ngalapho thina siyalala nina nivukile. konje ningaleni sekusile sekuyisama phela manje That's nice. Thina ubusika ke ngapha. Honestly, ngempela. khohlake le ndawo ohlala kuyona bona nje lela kumina ma Khohlakele lapho kusamnyama. yo I'm telling you. miyama Mangizobonisa ke. yes Yabo. Yabo. Anyways, uyaphila? Ngiyaphila ninjani? Ngiyaphila. Usane lona ngowakaPeter. I'm currently at the United States of America. But ngijwayele ukuwabuka ama-videos wakho Shem. On TikTok, America. on Facebook. Lapho Facebook bahekile account yami. Ngisenayo account ya Oh, Facebook. they did. Nice, Shem. Kuhlungu into abayenza sengizohlanza 200k. Yeah, ne. Ziyenzeka lezi zinto but ungawari uzoba strong. Hey bethu. Kubuhlungu ngiyazi kahle bake bangenzela ku TikTok. Ngisandokufika la cause ngifike ngoMay la. But yeah, it's water under the bridge. Ngakreate nje entsha and then Bazongeza ngizoqala ukubhala bakhohlakele lawa yenzeke. Abasangilini nothi ngiqede ukubhala kusondela uDisemba mase bayangenza ke lena. Sengiqalile ukubhala vele. Oh, good luck, Shem. Yobhala nje namhlanje. Oh, good luck. You're welcome. I just wanted to say good luck cause ngizwile vele ukuthi are you doing matric grade 12? Hayi kodwa utakalani umncane yabonakala. Ngimncane kabi mina ngingane. Kodwa abantu abakuboni lokho endlela benza ngayo ngathi nje ngimdala. Manje yeah, okay, but like ubhale kahle Shame. Ngiyabonga. Nifunde mina ngiqeda umatric ngo-2020. Nami Oyibo, ngangena high school ngiyadlala. Uzongenza igqibha ke Shame. Umdala kodwa. Ngimdala, have 23 years awudlali. Yes. Honestly. Yeah, first ngifunde mina ngiqede ngo-2020 and then nga-2021 I went to a tertiary. I studied for information system. Ngathi mangiqeda kanti ngizo-apply ngala ngathola umsebenzi ke ngapha. Leyo nhlanhla. Kanti ke nawe isengafika kuwena ke. Ayazi inhlanhla uthani nomba kodwa ke. Fika nje ke. Akukho kwenye tafunde. Sasifunda mfethu ufunde ukhohle ezinye izinto Shane. Kodwa phela TikTok akuke ngukhohle.
Ayike. Ngiyakuzwa-ke, ayike. Ngeke uzima. Phila kwami lokho. U-avoid mfethu ukungena kakhulu kuwona, especially for now because seniyabhala. Hayi angingeni njalo sengingena kusena nje ku-live. Usuku ngisuke ngifona. Fundani guys, nize phesheya, nidle imali. Yes sis. Ayikho into emnandi njengaleyo. Sengiyiphesheya mina wonke. Kodwa yini engahlula ngempela because mina I managed to made it. Wena ungahlula yini ke? Hayi ngeke ngihluleke yabo nje mina ngase nje ngifunde ngiyimisele ngizona. Dishes afuna ukutheka. Ngipha usweet of 4. Nesmoothie. Zwana ayikho lento yakho yofika nini? Uba isikhathi manje lapho. Yoshaya uba lona yoshaya uba 8. Ngilinde imoto izongithatha la. Mina u-146 entathu. Hayi 146 enthatha. Sina nje manje makuyisekuseni silungiselela ukudla. Sishake siyalala ke nina nivukile. Lapho silambene ngiyongesa. Kanjani usaya mfethu ulamba usaya? Hayi bo mina ngiyakuthanda ukudla azi mase ngibekela ukudla uqedile. Lapho ngikhumbulani shewe. Kudla kuhamba phambili yangimina. Lapho ngikhumbulani ukudla kwalapha kade ngisho ngithi bafethu ukwadlala ngethuba esangalapha. Ngapha. Buya. Uma ungala usuke ufikele ephiko. Ekhaya okay. Mama unomuzi eThekwini but emakhaya wami usemzini mkhulu. Wow. Yazi mina ke phambi emakhaya kuba ma. No, ngiyakuzwa na. Yeah. Akwazi flat. Yeah, ngiyakwazi. Seduze phela nomkhulu. Yeah, so do but like njengamanje ukuthi Ngikwanyuswa. ngiyaqanyiswa. Yoko hamba kwanasele Christ Nkosi yami. Ngase Hammersdale. Oh, Okay. Yeah. Ngiyasho ukuthi nje ngizwe ngalo ndawo le. Because eHammersdale ngeke ngafunda khona. Bawuza namasitele? Ngeke ngafunda khona eHammersdale. Busama ngaphi namasitele? Angihlale eFuni. Oh. Ngangifunda eHammersdale G7. Ngiyengizwe leyo ndawo. Yeah, okay. Ungabi late esikoleni bese uthi wenze. Oh, Timothy Kamu. Hayibo, hamba ngeenyawo thina sesihamba ngeenyawo. Hayibo kukude kabi esikoleni. Shame. Ngeke ngikwazi ngihamba ngeenyawo. Ngiphumile Amoto. ikude like 4-5 is it? Hayi kukude kakhulu. And ngathi kuyanetha shame. Uma ngihamba ngeenyawo ngizohamba mhlawumbe u-45 minutes. Nge-hour. Uma ukuthi ngiyashesha ngihamba 45. Hayi kukude yeah kukhona. Sengijulukile abe. Sayisekuseni. Umuntu esaqhamuka. Nangu umuntu ebuza la uzomphendula lo muntu obuzayo uhlelo lenkosi. Umphendula? Nangu uhlelo lenkosi ebuza lana. Ngisho ukuzila ama-comments. Sambe. Cha iqiniso wena ukuthi wena unesithembu.
Thembo. Angijoli. Mbawani. Ingane lehlelo. Bangala. Bakwala. Yeah, ngaliwa nje. Life. Bathi siyamkhumbula uMaidululu Shem. Nami ngiyamkhumbula kodwa angeke ngisakwazi ukubuyela kuyena. Ngiyamkhumbula impela kodwa izinto nazenza manje mina right man. Right. Forgive and forget. Sazi, yabona imoto ayiqhamuki. Sure. And sekulate, so late. Hayi, oziphepha kuqala ngo-9. Wena ngazi usibala kanjani isikhathi sangala ngoba kuwena kuyiseyintathu. Ngingasazi. Ekhaya nje njalo uba yabo mako-12 ngalana ngisuke u-12 ebusuku nina ngiyazi ukuthi ngisuke senivuka ngalapho. Yabo maku-1 la emini suke ku-7 lapha ebusuku. Sengiyakwazi ukuthi usibala. Nishiya ngo-7 hours mina niphambili ngo-7 hours. Ngizwa Lula, kodwa kunzima kusanda ukufika kufana nemali yayingiconfuse but now mase nje ungiphe noma nje $100 nje $100 uzofika la umkhulu kabi kodwa nkosi yami imali uyazi ukuthi imali angazi ngalapha imalini mina ngala ngiyazi imalini $100 but $100 it's about 1.7. Yeah, imali le mina ngala imali enkulu. Yani ubani Nozipho Shabalala akaveze ini uthi kuveza Nozipho Shabalala yini levezwayo uma ngifonelayo kodwa sengiyicisile mfethu bambe ngaze sikulahlekisa ngama-point wakho. Kuthiwa government uhlalaphi? Hulumeni? Cisha kuyafonela icisha. Okay, Nozipho ngikuvezele kanjani? Nozipho uvezelwa kanjani? Do like uvezelwa kanjani? Ividiyo nginithombisile nje ngayishintshe lokhu nje yami ukuthi kumnyama. Nginikhombisile nje Nozipho Klabo. Correct. Ayi bandla kuthiwa vela ngekhamera isigaxa. Yasazi isigaxa. Nozipho ngimkhombisile guys. Light emnyango ngamkhombisa umnyama ukuthi uNozipho. Uba nothi angivela ngekamera? Unozipho uthi ucela ukubona. Yabo? Vela ma. Bona Nozipho. Lapho ngathi ngiphuma kwayithenga bayi-hack i-account. Ngobani? Akuyona i-live yami le kusabe kuyi-live yami bekuzovela akuyona yami. Ngifanele umuntu ozongikhekhela i-email yami yakudala ungiyisa i-email yami yakudala uzivule. Ngilele yabo. Lapho ngizosha it's K lokhu. Yazi mhlawumbe yala ku-20 Ngileke.
Akusazolwazi mhlobo. Khanya abantu. Lobo futhi leli khosi emnyama la alikho ngala. Seluleko bengingasabi ngoba like ngisembhedeni so bengi-uncomfortable ukuveza ngisembhedeni. Yabo. That's why bengingasabi. Bengasabi why like bengizosaba guys akuyona ulive wami la bengithi good luck komnye umntana cause ubeyobhala so yeah Ngaseqadi. Yabunjabo? Yabunjabo? angihlale rest mina wesine ngihlala kwi-apartment akuyamekhokhele istate la eAmerica. Alright, Lobo. Okay mfethu ubhale kahle ke Tako. naba abantu manje sebeyangihlasela lana Bathini? so mina bengiqashile but like why will I qasha why Awu, abazi ukuthi wena usasebusuku ngalapha kabulele. exactly nami lento engiyishilo ukuthi hawo like isebusuku why ngizoziveza ngisembhedeni yabo Kuyisikhathi ukuthi ulale. akulaleki Ngisho nje mina le moto ayiqhamuki imvula iyanginetha yazi nje. like what if ayiqhamuka uzowenza njani ke Ngeke ingaqhamuki ilate. okay at least ke ngoba ngiyisho ukuthi izoqhamuka Awukeke phela. Kumele nje esikoleni kumele ufike. yeah ubhala lephi iphepha vele namhlanje nibhalani is it your first paper Paper 1 English. okay amanje mancane ngelawo no stress Izinto ey'thambile namhlanje nje. Yabo nje izolo i-tourism yo. Ngapha tourism ngiyayizonda. Lapho ngiyayithanda kodwa ngiyayizonda. ne Ngize ngakhala mina nyembezi indlela ade ngihlola ngakhona. yeah but it's okay bro zenzeka lezo zinto so Bengakholwa ukuthi mina wonke ngaze ngikhaliswe iphepha. Mina nokukhala. ngidlulile lapho Ngakhala ngazihamba ngohlala ngedwa kwenye indawo nje esesikoleni. Ngacasha ngakhukhumuka ngathi futhi nawe ubungafundanga yo ubungafundanga ne isikophi bengingenaso bengifundile manje bese kukuningi kakhulu ekhanda lapho. hayi kodwa badlala ngani like why benganikeza iscope it doesn't make sense Uthisha akekho uyagula. Danko anyways ngibonga ama-gift kunoxolo. Lo mfana akaqhamuka kanti uqhamusephi lo mfana lo. gift like okay let me gift upressure okay Right. Have nilungile. Ngagcina ninothola ama-gift mina. Awu. Bese ilungile nje. Bangizama. Ovela ngenza umuntu. Avela ngenza umuntu. Uyabhora, yazi uyabhora. Wathi ngizame mina ngiyakwazi ukusenda leyo gift na.
Mina as angiyazi nokuthi lento ama-gift isebenza kanjani honestly because Nah. Danko. Bye guys, mina sengiyalala ubhale kahle mfowethu. Bye. Bye. Bye in my ear. Kona konke mntanami ngangenzela ukuthi ukhule kahle. Kona konke mntanami ngangenzela ukuthi ukhule kahle. Yize ngaphelele ejele ngazama ngahluleka mntanami. Kumanje ngibona ngisulihluleka. Sekwathi ngisazokuthola ubuthongo ngikhathazekile ukuthi lapha enkona noma wakho ngabe ndile. Ngazama ngahla isikhanya. Mangema imanufuna matiba ngilinde imoto la mina bese ayiqhamuka hayi bona bengehla na hayi bona emakhaya shiya imoto ngikunikele nje Tom ngene WhatsApp kuseni alright ngabe nto kushisa amafoni abantu Thanda ukushutha ifoni yami lo. Ngiyamzama. Athi nginenedata ngiyamshuthisa ifoni yami. Sesayintsha. Labantu siyazama. Le ngandana kumanje kona ngisikhulile. Nobuthongo ngikhathazekile ukuthi lapha enkona noma ngakho ngabe ndile. Ayilongo amafethu wema. Ngibhimbi ngiyazazi kodwa nje okusalayo ngiyobhala I can't believe it ukuthi vele imi lo ile mnandi yakhokoda sekokokoda Jese halo mabhengilenza nje kufuna nje ukungena la sesokuxoxa yabonga mayizuzu Mazulu njani ngiyabonga Mazulu ngicanga ngoMazuzu bani la Mayizulu alala Sipho budula sondela man Ayakho mina ufuna sixoxe kodwa ngithanda kagenge ngaphesheya le kuswa kumnyama ngakhona kumnyama kulela side engani Ngiyabonga guys ngiyabonga sengizobhala kahle impela yabo manje bese nise good luck wema ngibhala kahle impela isingisi vele siphuma sithi pulukuchu amade iqhamuka bafethu kazi angikhathaza mina angikhathaza nje nemoto Yes. ya akhona njani ngikhuluma nela Yabonga Sinongubane Yabonga Philisi Usazodla lapha? Yibonona. Usazodla. Ukuzerola kanjani beko live? Yabonga Philisi. Yabonga amagatsheni ngiyabona amagatsheni ngiyasibona isikhathi esambile ukuthi Amagatsheni asayifuni hayi ngeke le vele ayikho lento engiyilindile ngoba phela lento ayiqhamuka cha amafula zama zongisengele imoto nje manje kumanje ngizibona ngesikole edlule sexini ke manje esikoleni imoto ayiqhamuki nendihliziyo yami ibuhlungu azade ngimile la ade ngimile
Ulika mntanami manje bona ngesikole edlule sakwazi nokulala ngikhathazekile ukuthi lapho khona noma wakho ngabe ngikile. Usihamba steady twin lam guys, asihlanga ndawonye. Lapho ngimkhumbulanga ngizombona mase ngiqeda ukubhala. Ulika mntanami manje sibona ngesikole edlule. Abonga ngisaluto kozo yabonga. Doing competition, nights at our that easy to the allowance. Only not for anything. Giving in class. Không mặn đấy. Dạ vâng. 보고 싶어 생각이냐? 스코디. 뭐하면 8. Ấy, khắc 동글. Abonga. Unanda basisha. Abantu abasanegazi lifudume, abantu abazongena kulapha abasanegazi lifudume. Abantu abasisha. Kumanje. Bona. Mina ngifika esikoleni ngiyothi ngubhale. Unjani? Yaphila unjani? Yaphila mama. Hayibo. Bakulive kodwa uyobhala. Hayibo. Utheni online? Ngindala? Live kodwa uyobhala. Abangenza le ngoma edlala ngemuva ezongiphazamisa umqondo wami. Ufundile? Ngifundile. Oh. Ubhale kahle. Ngiyarebuka. Kubonga mina. Talento lokukhulu. Yala Senzo. Senginethalento lokucula. Lokucula uNkulunkulu namhlanje ungivuswa ngisaje ithalento lokucula. Tshela. Sengikwazi ukucula intembe. Liphi wele lakho lona? Liphi twin lakho? Mina ngikwanyuswa esikoleni futhi. Liphi wele lakho elufana nalo? Siyafana stick. Ufana isakhanya, liphi wele lakho isakhanya? Ikona yamastili.
Hayi niyefani ningamawele. Siyafana plus. Iyo ayisuka. Ifilter. No, ifilter noma zinathi. Azizibhekisisi. Oh, filter. Hayi izpecs zakho. Libe noma yidululu. Uphuma idululu, mayidululu. Mas Hayibo. Ngifuna sikhuluziwa. Ungathi ufunda nawe nje esikolweni. ngimanga isikade amgcina ngibasa ngibona esikoleni bambona Ah, Ungamboni. umbona Mfana uyambona ngomkhulu wahalo uyabonakala. noma abonakala mina ngimbona usale moonlight uhlale 10. no sim Seyobhala ngoku. ya sengifikile esikoleni Okay, ubhale kahle. yabo ngihamba nomagazi ngihamba nobani nomalema noRabuka bangani bami abasha Oh, hayi. bami abasha angiyongena yabo sengingena esikoleni